siyafana nje ungishopha ungihlukumeza ngenxa sebala lami ungibiza ngamagama unyukubeza. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1 kanti ke obingelelayo uSipho wakwaphoseka. Ngalesi sikhathi ngihleli noMakhosi uBahloniphile okuyena esobe sixoxisana naye njengoba wazi ukuthi ke la kuSiyaviva TV1 sisuke sikusondezela abelaphi bendabuko abalapha ngokwesintu. Singakamsondezi noma singakamdedeli asibingelele, ngiyafisa ukukhumbuza mbukeli ukuthi awusubscribe ebese uciphiza ke ibell ukwenzela ukuthi uma ngabe njalo nje sikhulumisana noma si-uploada ivideo yakho ukwazi ukuthi wena ikunotify lapho ngasekhaya. Ake ngisondeze ugogo uBahloniphile abingelele kuSiyaviva TV1. Ngizoqala ngokubingelela wena Maphoseka engihleli naye. Ngibingelele bonke ababukeli beSiyaviva TV1. Ngiphinde ngibe nokuyichaza kancane ukuthi mina ngubani, ngidabukaphi. Mina ngugogo nguBahloniphile. Mina ngidabuka endaweni yase Pietermaritzburg eMbali e14 lapho engisebenzela khona umsebenzi wami. Siyakwamukela ke nathi gogo uBahloniphile. Ngiyafisa ukuthola gogo uBahloniphile ukuthi uma ngabe sikhuluma ngomsebenzi wakho izona ziphi izinto esingayibalula ukuthi cha uyazenza lapha kwagogo uBahloniphile. Mesikhuluma ngomsebenzi wami sesithinta into engamadlozi, sesithinta into engiyithonga lasekhaya ukuthi mina ngisebenza phansi kwayo. Ngisebenza ngokwemithi, ngisebenza ngokwempande, ngiyalapha izifo zabantu abafika nazo phansi kwesigodlo sami. Njengomuntu okhala ngesifo se-stroke, ngiyakwazi ukuthi ngimlaphe. Umuntu okhala ngesifo sokuwa uyakwazi ukuthi alapheke phansi kwesigodlo. Kuphinde kube khona ibhavu la ngidedisa khona inhlupheko kumuntu, lapho umuntu engimthulula wona umthwalo lo asuke efike nawo esigodlweni. Ngiyakuzwa ubalula into ethinta i-stroke, into ethinta ibhavu. Kodwa mhlambe singakafiki lapho ekuthenini umuntu ulekelela kanjani. Siyahlola yini lapha kwagogo uBahloniphile? Yebo, siyahlola phansi kwesigodlo sami. Umuntu ukafike asho ukuthi sicela ukuhlola ngoba ngiprefer ukuthi umuntu mase efika esigodlweni sami asike siqale sibone inkinga yakhe, ngingabe sengigibela phezulu kwenkinga ayizwe komunye umuntu ukuthi mhlawumbe inkinga ibikephi. Nama ngiye ngibone solami ukuthi ikuphi abangikhombisa kona kuze khona ngizokwazi ukuthi ngisebenze phezulu kwento esengiyazi. Gogo lapha endaweni osebenzela kuyona esigodlweni, uma ngabe umuntu esondela esigodlweni sakho kukhona yini okulindeleka ukuthi kufanele ukuthi afike nakho? Uma ufika phansi kwesigodlo sami ufika uphethe imali yokuhlola. Kwesinye isikhathi into yami ikhulume ngenye indlela, ufike nekhandlela elimhlophe ongiphathela lona uma uzobheka into zakho, ufike nekhandlela lakho ukuthi ungiphathela lona engisebenza ngalo mase sengikubhekela into zakho. Kubaluleke ukuthi ngibuze lokho gogo ngoba bakhala abanye abantu athi umuntu ngathi sengifikile inyanga noma umelaphi wathi hayi bekufanele ngabe ngiphatha ukuthi, bekufanele ngabe ngize nokuthi, bekufanele ngabe ngizanga nokuthi. Izinto ezinjalo kubalulekile ukuthi abantu bazi ngazi ukuthi uma ngabe sondela lapha kwagogo ikuphi okulindele ukuthi akuphathi. Ingakho sikubuza lokho. Kodwa ke ngiyafisa siqhubeke sibheke sinayo yini imikhiqizo ugogo ayenzayo ayenzela abantu. Kuleli sonto engizoliqala ngobe ngikhipha umkhiqizo wami owusimanga lo osiza khona abantu besifazane, osiza abantu besilisa, awukhethe bulili bamuntu. Ngoba lento iyinto ekwazi ukuthi ikusize umuntu ongathandeki endaweni, othi umuhleli nabantu ubone kahle ukuthi indaba mina abantu bengangithandi. Lento iyakusiza ukuthi uthandeke, ugezeke ngisho kwanawe ube umuntu okhazimula phakathi kwabantu. Iyakusiza nasesimeni semali uma umuntu osebenzayo imali ungayiboni ngoba iyinto edonse inhlanhla kahle kahle mase sengikhuluma ngayo. Mbukeli kungenzeka ukuthi isimo sakho senhlanhla uyasibona ukuthi siya ngokuya siyafiphala. Sondela ke kugogo akwazi ukuthi ke akwelekelele njengoba sebalulile. Mhlawumbe athina amanani kuleli product noma kulomkhiqizo othi uza nawo. Maphoseka lona ngoba ngizokwazi kumele ukuthi ngizame ukulehlisa ngoba ngithi ispecial ngoba ngifuna wonke umuntu ukuthi asondele akwazi ukuthola ngaleso sikhathi. Kodwa ke ngalelo langa sobe siqala ngokuthini, siqala kade danhlupheko. Siyakukhuculula kwanawe mase siyabuya singene esigodlweni usuthatha wona lo mkhiqizo engizobe sengiwukhipha oyobe sekuhlangana yonke leyo mali yobe 1.5. Especially ke ungasondela nawe uyitholele sona. Uyacabanga ke ugogo mangabe ekhuluma ngento ezokwazi ukukuthatha ikusondezele noma ikukhuphulele isimo sakho senhlanhla futhi ke ngamanani ke aphansi nakangaka akuvamisile. Gogo
ngiyafisa sike sibheke into ke ethinta ukuthi uma ngabe kuukuthi umuntu unenkinga yokuthi umuzi wakhe awubiyelekile awuvikelekile siyakwazi ukuthi simlekelele lapha kwagogo uBahlophile. Umuntu umethi umuzi wakhe awubiyelekile awuvikelekile kuyisimo esikabili ngaso sikhathi ukuthi sikhuluma esimeni sani somama wasekhaya sikhuluma esimeni sasekhaya uqobo ngasemagcekeni. Mase sesibuyele emagcekeni kubaleke ngaso sonke isikhathi ukuthi umuntu ume nekhaya umuntu ume nomuzi hlala umuzi awuqinise ukuthi kungabe umuzi oganga ngawo ngaso sonke isikhathi ukuthi umuntu umefisa ukwenza into uzama khona kulowa muzi ngobani ayikho into eqinisile umuzi nomuzi kumele ube nezikhonkwane zakhona ezivikela ngaso sonke isikhathi. Ngiyakuzwa gogo kunomuntu ofutha ke manje ukuphakamisa umsebenzi ibhizinisi kungabe usana naqala mhlawumbe inkampani ethile okanye usemateksini siyakwazi ukuthi simsize lapha kwagogo Bahloniphile. Yebo uyakwazi ukuthi asizeke sesikhuluma kwamabhizinisi kakhulukazi ukuthi umuntu athi ngine business but angiliboni lindlondlobala angiliboni ibhizinisi nami liyaphambili yebo imali yafika kodwa ayihlali lo muntu loyo so umuntu oseqala semele sijule nayo ukuthi ngimusiza kanjani ukuthi ibhizinisi lakhe likhuphuke zikhona igroup ezikwazi ukukusiza ukuthi umuntu usuqale lelo business azikulekelele nazo sikwazi ukukulethela abantu zikwazi ukukulethela imali ukuthi ibhizinisi lakhe alindlondlobale liyephambili. Gogo abantu abaningi babe novalo mangabe usuthinta indaba yegubhu bakhala ngokuthi igubhu zinembandela uthola ukuthi manje lento mayifika ekhaya mhlawumbe ibe nesimo sokuphazamisa isimo sabantu abami okanye umndeni wami okanye ithongo lami wena lapha kwakho gogo uBahloniphile akuthini imbandela yegubhu zakho? Isigubhu sami mina mengiqala ngokukwenzela ngiqale ngisiconnectise nabantu bakini abasimsamo angeke ngikwazi ukuthatha into ngikunikeze singaconnectanga nabantu abayidlozi ngoba kuhamba kube khona ingxabano ebakhona kuze sikwazi ukusebenza kumele ngisondeze namadlozi akini asinabo ubungozi obutheni ukuthi mhlambe uzobona ukuthi naba lento abayishoyo abantu phela ngeke ngisachaza ukuthi babona ini but kodwa mina esami asinabo ubungozi isigubhu ukuthi kuyikona kumele ngiqale ngibugeze ubuwena ngibuhlambulule ngikwazi ukuthi ngicinga amadlozi akini ukuthi awahlangana namadlozi lawa asekhaya njengoba ngisikhipha ukuthi asambe siyekini siyokusebenzela. Abantu abaningi bane tendency noma banokuyitshela ukuthi mangabe sikhuluma ngegubhu into yabesilisa awusicacisela lapha nomuntu wesifazane nje angakwazi ukuthi ahambe aye lapha kwagogo Bahloniphile afika athatha isigubhu akukhethile akaze nje kwabe kumgomo wathi isigubhu nje solanda abantu besilisa kuphela cha nowesifazane othi mina ngiyazama empilweni ngifuna impilo yami iqhubeke ephambili angasondela azosilanda sakhe. Ko mama nje abaseyimarket abayizamelayo uthola ukuthi uyadayisa ngabe udayisa ke ngamaveji ngabe udayisa ngeimpahla uyamkhuthaza ukuthi akasondele lapha kwagogo uBahloniphile? Yebo ngiyamkhuthaza ngoba siye sesihamba nesibunge ngaleso sikhathi ukuthi siyadonsa manje ama customer siyadonsa manje ukuthi umsebenzi awuqhubeki. Gogo uzothoma unyeke cha nami ke ngihlushwa isimo la sengitheke nje uma ngihamba ngibheka la ngibheka khona kuthiwa kufanele ngithwase siyamlekelela yini umuntu onjalo kwagogo uBahloniphile? Yebo phansi kwesigodlo sami ngiyakwazi ukuthi ngikulekelele uma umuntu ohamba ebe nesimo sabantu abadala kodwa lo ndaba nami ngiyengifuna ukuthi ngiqale ngiyibheke ngiyithole mase ngiyakuthatha ngikufaka phansi kwezandla zami angikwazi ukuthi ngithathe into asezwe ngaphandle umuntu mase nami ngisebenzela phezukwa cha ngiyala ngaleso sikhathi. Ngamanye amazwi kubalekile ukuthi umuntu aqale azohlola aqale ukuthi asihlole sibheke inkinga. Okay mhlawumbe uyazi ke uthinta into ejulile la mangabe uthi kufanele uhlole ngoba kuyenzeka omunye umuntu uthola ukuthi ubengenwe nje esinye isimo kwase kuvela kwangazi ukuthi ifanele kuthiwa akathwase noma kungafanele mhlawumbe umuntu onjalo ososabayo manje ukuya ukohlola noma ukuya kumakhosi ukuthi alekeleleke ungamkhuthaza uthini noma ungamluleka uthini umuntu othi cha ngaye ngathi ngiyahamba mina ngiyokumela lapho endabuko ngifisa ukuthola ukusizakala kwamanje kwathi hayi angithwalisi angithwase noma angithatha umsebenzi umuntu onjalo ungamlekelela kanjani ukuthi noma umnikeze ithemba lo cha akungaso sonke isikhathi la kufanele ukuthi khona mangabe ubheka into zakho bese kuba ukuthi uyathwasa ukuthi lento ihlukene kaningi khona ukuthwasa ukuthi mina ngiyathwasa ngiqedela izikhwama zogogo ababeyishiyile umsebenzi awuqhubeki kodwa kusengiyagcina isimeni sokuthwasa kukhona ukuthi khona into engiyilaphayo yasekhaya eyayingaqedelelanga isisele kumina
ukuthwasa akusho ukuthi njalo umuntu mase sefika phansi kwesigodlo sekumele kube umuntu othwasayo asebenze naye asebenza abantu cha kwesinye isikhathi kuye kube khona izikweletu zobaba omkhulu eseyisala kuthina thina sekumele siqhubekele sisise phambili Makhosi ngabe senza iphutha uma ngabe singabanikeza abantu inombolo otholakala kuyona nanezinye nje inhlaka makuba zikhona okwazi ukuthi ke abantu bakuthole kuzona inamba yami yocingo ethi 063 063 386 386 57 57 39 39 063 063 386 386 57 57 39 39 ngiyazi ukuthi ke izolokhu futhi ke ivelile naphansi lapho escreenini njengoba usibukelile nje ungakhohlwa ke usubscribe uphinde futhi ke ushare uma kungenzeka uphinde futhi uciphize nebell ukwenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi mangabe sikufakela umsebenzi ukuthi ke sikusondezele abantu abafana ke nogogo ubahloniphile wena usheshe ke ube ngokuqala ukumbheka noma ngokuqala ukwazi ngokuthi ke wenzani futhi ke ikuphi akuhlelele khona esigodlweni sakhe asibakhumbuza indawo osebenzela kuyona la esigodlo esizinze khona bayakwazi nabantu ukuthola endaweni ezingaphandle kwaseMbali ngikwazi ukutholakala esigodlo sami si basic ekhaya eMbali nje e14 lapho engidabuka khona eMaritzburg yes umuntu othi ufuna ukusondela eduze kwami omunye uyafona ngisendele ilocation omunye uyakwazi ukuthi sengisema taxini ePick n Pay ngibe sengimyalela ukuthi ubusugibela itaxi eMbali e14 wehle kaMapoy stopping Okay shuthi ke ngamanye amazwi ke okwamanje ugogo ubahloniphile usatholakala lapha eMbali e14 ila azinze khona so ke kubalekile ukuthi wena uxhumane naye enombolweni zakhe siyaqinisekisa ke nathi ukuthi zizolokhu zivelile la ngaphansi kuyona ke le video oyibhekile ngalesi sikhathi kanjalo ke futhi naye ugogo uzophinde futhi asinikeze inombolo gogo ngiyafisa sibuyele esigodlweni sakho noma ke emsebenzini wakho owenzayo abantu abaningi gogo uma ngabe becabanga ngethongo noma becabanga ngedlozi noma becabanga ukuya kumelaphi wendabuko baye bakhale kakhulu bathi abantu sebevama ukuthi badlale ngabo iliphi ithemba noma isiphi isiqiniseko obanikeza sona ukuthi cha umuntu mangabe efika lapha kwagogo ubahloniphile angafike izinto zakhe zixazululeke mina selongiqala umsebenzi wami bengakowezwa ama complaint aqhamuka ukuthi mina kusaka kanje kepha abantu bafike baletha ama feedback ukuthi hayi sengayibona indlela kuhamba kahle umuntu ithembe engimtshela lona ukuthi akayitshele yena esuke ekhaya ukuthi mengiyalapha konke kuzobe sekulungile mengifika kulesa sigodlo konke sekulungile angafiki nethemba lakhe selivele selidikibele should naye lo muntu uyayisikhathaza ukuthi noma sengawe uyayijuba ngasho kanjalo ukuthi should vele ngeke kusalunga kodwa futhi kubalekile simxwayise nalothi hayi ake ngiye nje kumakhosi ngoba ngifuna ukumtesta ngoba phela abantu baya uthothi umuntu akanankinga lutho kodwa uthi ufuna ukuzokutesta ngiyazi ukuthi ubatshazwa kakhulu njengoba nje sinawe nje la kungenxa yokuthi ke abantu abaningi baye baveze kuma comment abo bathi cha asikulande sikusondeze sikwazi ukuthi sikhulumisane nawe ngoba bayazi ukuthi uma ngabe sebefikile lapha bayasizakala noma afikaze ke sihlangane nabo thina in person kodwa siyithakasela kakhulu amazwi noma imbono yababukeli ngoba uma bebhala basuke bebhala kuthina njengabantu sibasondezela nina kubona baye bakubalula ukuthi hayi impela ngathi ziyabuya lapha kwagogo ubahloniphile gogo lo ozokutesta uthini kuye hey angaqali angaqali mhlawumbe ke ngifisa ukubheka la kulo othi uyafisa ukusondela okay angivele ngihlale kuleyo ukuthi sihlola ngamalini kwagogo ubahloniphile ukuhlola ku 150 150 rand yes ukwazi ukuthi uqala ubheke izinto zakho yep okay kulo ozofika esebalisa ngoba phela izimo eziningi emhlabeni zikhona khona umuntu ozofika ebalisa tawu mntanami ngoba phela ubuke kusasemusha ubuke kusasemncane abantu banokuthemba ukuthi hayi nenhliziyo futhi nayo iyashesha ukuzwela bese efike ezothi awu mntanami ngino 80 rand kodwa ke sengithe hayi angize ngoba simo siyabheda lapha ekhaya ngiyahlupheka na into yangihlupha simenze njani lokho ngeke ngijule ngakho kakhulu ngikhulume khona la yes kodwa uma usufikile angeke ngithi jika buyele ekhaya ungathula ngosizo kodwa kubalekile umuntu ahloniphe
iprocedure nami lengihamba ngayo. Yes. No ke siyabonga kakhulu gogo kukhombisa ngokusobala ukuthi ubakhathalele kangakanani abantu ababhekane nezimo. Gogo asiphinde sibabalulela abantu izinto omandla kuzona ngoba mhlawumbe umunye umuntu nje usibhekile akazi ukuthi lenkinga yena nayo uyakhona ukuthi asizakale ngayo lapha kwagogo bahloniphile. Inkinga nje enkulu kakhulu esibhekene nayo esikhathini samanje. Mina lapha esikoleni sami nginokhanyisa, ukhanyisa oyinhlanga zenhlanhla. Othi njengoba naku manje sekufike le insuku zokujabula. Wonke umuntu ufuna ukujabulisa umndeni wakhe, nazi izinto zimbhekile ikweletu ngala. Lo muntu ngiyamlulaza manje ukuthi akasondele ezekhaya, ezesigodlweni sami azothatha lezi ingcabi. Zizomulekelela ngaso sonke isikhathi, ziyalekelela emalini, ziyalekelela umuntu osebenzayo, nomuntu othi kade ngangifesa umsebenzi angutholi, akasondele eduze. Kuphinde kube umuntu okhala ngesifo sokudlikiza sokuba siyakwazi ukuthi sisilaphe phansi kwesigodlo sami. Umuntu okhala ngestroke, umuntu okhala ukuthi njalo ngimana njalo mengilele nasi isilwane singibelesele. Lo muntu futhi siyakwazi ukuthi simsize simhlehlisele leso silwane. Ngiyakuzwa gogo olahlekelwe impahla simenze njani? Nolahlekelwe impahla naye siyakwazi ukuthi simbuyisele impahla. Kufana njengokuthi umusu usuphatha lo lahlekele angibuyele emndenini le ethi manje imihleli athi hawu ngangihleli nobaba kaSibanibani angisamazi manje. Uyakwazi ukubuyisa ubaba ontanakho umusu usumbona nangephunguka. Kufana njengomuntu wesifazane, umuntu wesilisa kuthina ufana njenge foundation. Uyakhandwa njengomuzi olungisayo. Akangahlali phansi ekhaya athi mina ngoba sengisibekile isitini akekho umuntu osazophinda angene phakathi leli khaya. Cha, akasuka umudadewethu asondele esigodlweni naye azoyikhanda ubuyena. Kulaba ke abashaya ngathiwa abalingane. Ukhona into ongamnikeza ongamsiza ngayo just ukuthoba amandla ukuthi uma mncane engavukela umamkhulu. Isithembu sisebenza ngokubambisana kakhulu. Kumele lapho uthole into ukuthi abahlangane babe munye bakwazi ukuphilisana ngabi khona njalo ukuthi kuyaqedjwana kaMambani nangu uMambani usesukela uMamba cha akuhlale kahle ngokuthula ekhaya kube khona ipeace bakwazi ukuthi siguqele ubaba oyedwa. Uyayiswela ke nawe mbukeli ukuthi ke ugogo ubahloniphile uyakubalulaka ukuthi uma kungenzeka ukuthi ke uthe wangena ke esigabeni sokuthi cha umuzi uyawandisa kodwa uyabona ukuthi hayi na umuzi ufuna ukuphunyuka esandleni uthi ke sondela ukuze ukwazi ukuthi ke uthole izinto ke ezokwenza phela ukuthi omama bathobelane bathandane benze umuzi ukhuphuke uye phambili. Kanjalo ke nawe ongasebenzeli eduze nasekhaya mhlawumbe usemazweni kodwa umuzi ushiye dengwane uthi ke cha uyakwazi ukubiyela umuzi laphana kungabe sekudlalela nje uyabona amasela agcine sezokona ikhaya lika baba uyayibona lento bese kulahleka ke inkomo phela ekhaya. Cha okwakho ukuthi ke usondele lapha kwagogo ubahloniphile. Gogo kubalekile sibakhumbuze indawo ohlala kuyona noma osebenzela kuyona la isigodlo esikhona bese siphinde sibakhumbuza nenombolo yakho. Ngitholakala eMaritzburg embali e14. Inamba yami ucingo ethi 063 386 5739. Right. Okwakho ke ukuthi ke uhlale ocingweni. Kodwa ke futhi nathi siyakuqinisekisa ukuthi inombolo zika gogo zizolokhu zike zivelile ngaphansi kwalombukiso. Futhi ke okwakho nje ukuthi wena usubscribe uphinde ke futhi ushare lo mbukiso ngoba uyazi ukuthi uma sesikusondezela abalaphi bendabuko abafana nogogo bahloniphile kuSiyaviva TV1 sisuke ke sisiza wena ekuthenini ke izinto obhekane nazo eziwubupha ukwazi ukuthi ke uxazululeke kuzona noma ke usizakale ngazo. Gogo kukhona into eyibalulile ngasho ngayithanda uthe ehambisana nesimo sokuthi iwumkhiqizo wakho. Ngiyafisa sidlule kuyona futhi sibuyele kuyona siyiphinde ukuze nongazi nothi hayi kodwa mina ngangisiza ngani ashesha bamba ukuthi lento izomelekelela kuphi nakuphi. Mengibuyela phezulu komkhiqizo wami lo engizobe ngiwenza uzobe uhamba nebhavu uzobe uhamba nosimanga sami. Ibhavu ikwateta nhlupheko yila osothi kade ngangihamba kade ngangiphuma ngene enyangeni u1 no2 akuhlangani obusuza ngimina ngalelo langa kuyaqala ngesonto ezayo umsomluko ngiyaqala ngiyakhiqiza ukuthi lapho umusu usufika sibufaka ngikufaka kadeta nhlupheko ngithi isho yonke into ofuna ukisho ubuye ungene esigodlweni uzothatha umkhiqizo wakho umusu usuphathi balula usimanga
uSimangu uyakulekelela uSimangu ukulekelela ukuthi khazimula umuntu wesifazane ethandeke umuntu wesifazane imali ibono esebenza ukuthi iyapi emsebenzini uyabona ukuthi uyasebenza kodwa imali awuyiboni ayikulekelele lento yami usuku usuzoyilanda ukuthi imali manje ibone ihlala ube umuntu onemali kuwallet ingalokho ibhizi imali yaphela kuwena awazi ukuthi lokho kudalwa yini sizawuphetha unyaka kungekudala siwuphetha nje mhlambe nawe lapho uyabona ukuthi wallet awunalutho okanye nje imali mawuyithola iphelele ezandleni uthi ugogo bahloniphile sondela uthola uSimanga ukuze ke uqala ugila imanga abantu bekubona uphakama usimama uyaphambili mhlambe kulo othi ngiganelwe ngisinelwe ngasinelwa ngashaya inkomo zaphelela kodwa nangumakoti ekhaya abantwana akabathuli siyakwazi ukumlekelela lapha kwagogo ubahloniphile mase sesiphathula leyo ndaba ikhona ukhambi labantu besifazane othi umethi mina kade ngangizama kodwa lutho lo muntu akabe sengishela ocingweni manje angitshela isimo sakhe ukuthi siba kanjani ngibe sengikwazi ukuthi nami ngizoqala lapho ukumlekelela Sibonge mbukeli ukuthi ke uye wahlala wayingxenye yalolu hlelo la khona sikhulumisana ke nogogo ubahloniphile ongumelaphi wendabuko osebenzela ke endaweni ke yaseMbali ePietermaritzburg eMbali e14 ngisho kahle gogo yes ngicela ukuthi ke gogo ke sibanikeze inombolo zakho zocingo bese sisonga ingxoxo yethu inombolo zami zocingo ethi 063 386 5739 Kunjalo ke mbukeli weSiyaviva TV1 mina ke njengosipho wakwaphoseka ngithi uNkulunkulu akubusise akwandisele kukona konke sondela kwagogo ubahloniphile lapha eMbali e14 Siyaviva awuboni kumnandi Siyaviva no MC Kolobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Kolobas Siyaviva buka kumnandi Siyaviva no MC Kolobas andile mdakanobo umenjalo qhawe lethu andile mdakanobo umenjalo qhawe lethu andile wemdakanobo umenjalo qhawe lethu awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi Siyaviva no MC Koloba Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Koloba Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva